uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela-ke bazalwane sike sikhuleke Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu umfeli wethu. Siyasondela kuwe ntambama nje Nkosi, sikunika udumo. Lungolwakho lukufanele, akekho uNkulunkulu ongafaniswa noma alinganiswe nawe. Siyabonga Baba wethu onxele, umusa osenzela wona usuku nosuku. Sibonga ukuvuka, sibonga Nkosi nakho konke okufika nosuku ey'mpilweni zethu, ikakhulukazi Nkosi esikubona ukunqoba umzuzu nomzuzu. Udumo lungolwakho lukufanele, nesibongo singezakho. Sizofunda-ke Nkosi izwi lakho, kuhlanganyela nathi ngoba uthembisile wathi makuhlangene ababili noma bebathathu ngezwi lakho nawe ukhona. Sesihlangene-ke Nkosi, siyacela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba ube khona kanye nathi. Khuluma-ke Nkosi silalele. Ushilo ukuthi izwi lakho libukhali njengey'nkemba zonke ey'sika nhlangothi zombili, futhi liyahlaba lehlukanise ngisho nezindlo nomcabango. Yilokho Nkosi sicela usenzele khona, kungabi ngokucabanga kwethu kodwa kube ngobukhali bezwi lakho. Kungabi ngokufisa kwethu kodwa kube yilokho Nkosi olihlelela ukuthi luwenze umsebenzi izwi lakho ey'nhlizweni zethu. Siyabonga. Udumo lungolwakho uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngisukuma phela ngekhorasi, niyalwazi udaba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngalolu suku asiphe lona namhlanje. Sizofunda-ke namhlanje encwadini kaDuteronomy chapter 4. Deuteronomy chapter 4. Sifunde laphaya uverse 30 kuya ku-31. Isihloko-ke esikhuluma ngaso ukulalela uNkulunkulu, ukulalela uJehova. Asiqaleni-ke sifunde bazalwane. Jesu Kristu uyinkosi. Xolo. Verse 30, Deuteronomy 4 verse 30. Uma usekuhluphekeni zikwehlela zonke lezi zinto, uyakuphendukela kuJehova uNkulunkulu wakho ngezinsuku zokugcina, ulalele izwi lakhe. Verse 31 uthi, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu onomusa, akakukushiya, angakubhubhisi, angakhohlwa isivumelwano sawo yihlo asifungela bona. uJesu Kristu uyinkosi. Cela ukuphinda ngifunde. Verse 30. Uma usekuhluphekeni zikwehlela zonke lezi zinto, uyakuphendukela kuJehova uNkulunkulu wakho ngezinsuku zokugcina, ulalele izwi lakhe. Verse 31. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu onomusa, akayi ukukushiya, angakubhubhisi, angakhohlwa isivumelano sawo yihlo asifungela bona. uJesu Kristu uyinkosi. Uma ngabe sibheka-ke bazalwane, isivumelwano asifunga uJehova uNkulunkulu wethu le kude kuGenesis 17 uverse 7 wakhona ukhuluma ngesivumelwano ukuthi isivumelwano sakhe uthi yena uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wethu ezimeni zonke.
asikho isimo la yena engeke abe uNkulunkulu wethu thina uma silalela izwi lakhe saligcina sahlala kuye. UNkulunkulu wethu, lokho nje yifa esingelephucwe muntu. Uthi-ke uma ngabe sibuyela kuye, uma ngabe zisinetha, ayi, uyabona ukuthi uverse 30 uyangimangalisa ngoba sike sakhuluma, angazi ukuthi iluphi lolu lwesine, sakhuluma ngokuthi uma ngabe usukhethe ukuhamba neNkosi uJesu, ziningi izimpi odibana nazo, kuningi ukuhlupheka obhekana nakho, kodwa kusuke kuwukukuvivinya, kusuke kungesikho kokukuqeda. Safunda-ke amavesi athize, kodwa ukusaphotha lokhu ukuthi kwesinye isikhathi udlula kulezi zimo nje ngoba kufanele phuma usunjengegolide, kufanele phuma kubonakala kudunyiswe uNkulunkulu. Ngasasakhutha ngiyacabanga incwadi kaDaniel because iyona efikayo namanje, laba befakwe khona oShedrake esithandweni somlilo, lapho inkosi yabona indodana kaNkulunkulu phakathi emlilweni. Udumo lwaya kuNkulunkulu, udumo lwangaya koShedrake ukuthi ba-strong, bahlula umlilo. Kodwa kwaba ukuthi wonke umuntu ezweni isimemezelo saphuma sathi akuyokukhonzwa omunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu oShedrake noMeshaki no-Abednego. Udumo lonke lwaya kuye. Manje-ke isivumelwano sakhe senza sime sazi thina ukuthi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wonkulunkulu, uNkulunkulu ophezu kwakho konke, umdali wezulu nomhlaba. Lithi-ke leli izwi, uma ngabe sesisekuhluphekeni, asilalele nje izwi lakhe. Izwi lakhe-ke bazalwane yila khona lezi zethembiso ukuthi niyakungifumana maningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Lezi zethembiso ezithi angiyeki ukushiya, angiyeki ukulahla, ngiyoba nawe, njengoba kusho nje laphaya ngenzansi ukuthi akayeki ukushiya, akayeki ukubhubhisa, futhi ngeke aze asikhohle isivumelwano sokuthi wena ungowakhe. So noma ngabe usexakekeni okunjani, ungowakhe, angeke akushiye wena. Uma ufuna yena nje ulalela izwi lakhe, lokho elikushoyo, bese wena wenza, bese yena-ke ngeke aze akushiye futhi ngeke aze avume ukuthi ubhubhe. Kusho ukuthi iy'nkinga ezikwehlelayo uNkulunkulu uyazenza, futhi yazi ukuthi izinkinga ziyasenza ukuthi sisondele kakhulu kuNkulunkulu. Uma ngabe sake salizwa izwi lakhe, uma ngabe sake sabuza ubumnandi elithi izwi lakhe oseke wanambitha, akulula ukuthi ebese ethi mayeseflathele kube usekhohliwe ukuthi bekunjani. Uma ngabe usuke wezwa ubumnandi bokuphathwa ngesakhe isandla, akulula ukuthi ungakuthokozela ukuthi usuke kulobo bumnandi. So lithi-ke izwi lakhe-ke uNkulunkulu esimele ukulalela izwi lakhe. Uma-ke silalela izwi lakhe siyophila nokuphila, ngoba kunezethembiso ukulalela izwi likaNkulunkulu Baba. Uthi-ke ukhona iculo elithi mangisondele kuwena Nkosi, noma ngehlelwa inhlupheko, kodwa lize liqhubeke, angilazi kahle, kodwa liyafika ekutheni noma ngabe ngehlelwa ngokubi, kodwa kuyobe kuyangisondeza kuwena Nkosi. Angiwazi kahle ama-lyrics alo, kodwa kukhona lokho ngike ngizwe mabehlabelela. Manje ngiyabheka ukuthi kwesinye isikhathi sisuke sisondezwa ngey'nkinga esibhekene nazo. Musa-ke ukunganaki, musa, yingakho ngiye ngihlale ngithi musa ukubheka inkinga, kodwa bheka uNkulunkulu, bheka umxazululi kunalokho.
kwayena uNkulunkulu Baba ezwini lakhe uyasho ukuthi kuthi mase kuphithene laphaya ku-Ezekiel encwadini kaHezekiya, ngicabanga ukuthi u-30, angazi u-30 bani, kuthi mase u-31 verse 32 I think, kulapho nje uma sekuphithene sekuxakekile, sesonile kakhulu, siphithiza ngokona emhlabeni, angafuni ozonqamula ukona, kodwa afune ozona esikhaleni ukuze ulaka lwakhe lungafiki kithina size sibuyelwe yingqondo. Akafuni umbiyi, kodwa ufuna umbiyi, kodwa hhayi ozobiya, kodwa ozoma esikhaleni ukuthi angasiqedi ulaka lwakhe. So nathi kufanele mangabe siba senkingeni singabheki inkinga, kodwa sibheke ozoyixazulula onguNkulunkulu uqobo ongahlulwa yilutho, oshilo wazisho wathi nguNkulunkulu wenyama yonke, akukho ongehlulayo, kukhona na kungangehlula. Uma ngabe-ke sizobheka ukusho kwale ndaba ukuthi simele ukulalela izwi lakhe, simele ukulalela uJehova, simlalele ukuthi uthini. Kuthi laphaya uPetro encwadini yezenzo, izenzo chapter 5 uverse 29 wakhona, uthi-ke uPetro, lithi-ke lelizwi, kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Bese kuthi laphaya kwabaseRoma, abaseRoma 6 verse 12 wakhona, athi ngakho makungabusi sona emzimbeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo. Kunalokho, uverse 13 athi, ninganikeli izitho zenu esonweni zibe izikhali zokungalungi, kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo, bevukile kwabafileyo, nezitho zenu kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Uma ngabe silalela uNkulunkulu, konke okwethu kumele kumlalele uJehova, singalaleli inyama, singalaleli abantu. Leli zwi bazalwane elisho uPetro la kuzenzo, alisho ukuthi uma uyingane ungabalaleli abazali, alisho ukuthi uma ngabe njengoba siphethwe emphakathini singabalaleli abaholi bethu, kodwa lisho ukuthi akungabi bikho esizokulalela okusehlukanisa nothando lukaNkulunkulu Baba. Akungabi bikho, noma ngabe kuqhamuka kumzali, akungabi yinto ezosihlukanisa, asingabi yimdlwembe, kodwa asilalele uNkulunkulu ukukhuluma kwakhe. So noma kungathiwani nje, isikhathi esiningi kuye kulinganiswe ngokuhlabela amadlozi emakhaya, bese kuthiwa nawe yiba ingxenye, nawe khokha imali ethize, or nawe idla, bonakala ey'thebeni. Ungavumi noma ngabe kusho inkosi yala emhlabeni, noma ngabe kusho ubaba wakho, ngoba lokho kuzokwahlukanisa nothando lukaKristu, lokho kuzokwahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ungavumi. So kukhetha-ke ukusho njengoPetro ukuthi asingeke simlalele umuntu, sizolalela uNkulunkulu. Kuhle, ikhona okulungile kuthina ukulalela uNkulunkulu, noma-ke ngabe umzimba wakho ufuna ukukonisa, njengokuthi nje utshele ukuthi hayi wena ugqoke umi kahle, uyabona nje le ngubo ethi thaqa emzimbeni ingakufanele yakho. Khetha unganikeli izitho zakho esonweni, lalela uNkulunkulu othe yena imizimba yenu iyithempeli likaMoya Oyingcwele. Khetha ukulalela uMoya Oyingcwele ukuthi uthini kuwe, kunokulalela abantu. Ukuncoma kwabo bazokuncoma uze uyongena esihogweni, kodwa uNkulunkulu
ukukhuza kwakhe uzokusekela azayongenisa ekuphileni okuphakade. Kungcono kuhle ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu. Kuhle ukulalela izwi lakhe njengezwi silifundile kunokuthi silalele lokho kungazi ukusifikisa ezethembisweni ezinhle kangaka ezisilindile. Uma ngabe-ke sifunda laphayana encwadini yamaHubo 119, amaHubo 119, lapho umbhali ukhuluma ngokulalela nokuthi iy'nkinga noma-ke iy'nhlupho yizona ezisilungiselela zitube imizimba yethu eqinisweni, ziyitubele intando kaNkulunkulu. Uthi-ke u-119 verse 71 walapho uthi, kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Sizifunda kanjani izimiso zikaNkulunkulu Baba? Silalela izwi lakhe, ilona elisifundisayo elisiqondisayo. Yingakho sithola izwi elithi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Bese liqhubeka lithi bayokwazi kanjani bengashunyayezwanga. Kushunyayelwa izwi likaNkulunkulu Baba. So asikwazi ukuvele sizazele singazange sagxila ezwini, salifunda, salilalela ukuthi izwi lithini kithina. Ingalokho-ke namhlanje le nkonzo isibuyisele emuva. Sizokhumbula ukuthi ukulalela kwenza ukuthi kube nokuguquka kwengqondo. Ukulalela izwi likaNkulunkulu kuyashintsha, kunezinto ezishintshayo. Uma sekushintsha kube nokuphenduka, kube nokukhanya. Kusho ukuthi sidonswa ebumnyameni sikhishelwe ekukhanyeni. Izwi bekukhulunywa ngalo enkonzweni yabomama bala eBrantshini ngoLwesibili, ukuthi ningukukhanya kwezwe. Umuntu ngeke asokhele isibane sifake phansi kwesitsha khona ukuthi sibakhanyisele abanye siphansi kwesitsha, ngoba kuzoba mnyama vele. So uma ngabe thina siyukukhanya, kufanele ukuthi impilo yethu ayilandele lokho okushiwo yizwi, ngoba izwi incwadi yamaHubo ithi liwukukhanya ezinyaweni zethu. Angeke siqhuzuke uma sihamba ngokwezwi likaNkulunkulu, ngoba lona liwukukhanya ezinyaweni zethu. Uma likhanya nathi siyakhanya. Uma sikhanya umuzi wakhiwe entabeni ngesitheke, okuwukuthi uma ngabe sikhanya thina sizodonsa amehlo. Uma ngabe uhamba emnyameni ubona into ekhanyayo, amehlo akho adonsekele ekukhanyeni. So uma ngabe ukhanya wena, abantu bazodonsekela kuwena ukuze bezwe ukuthi yini le ekhanyisayo. Yilapho uzobakhanyisa khona ngezwi likaNkulunkulu. Ake sililalele izwi, sililalele njengoba le ncwadi siyifundayo kaDuteronomy isho ukuthi ulalele izwi lakhe. Nangazo lezi insuku zokugcina, bazalwane, sithi iy'nsuku zokugcina lezi, noma singakafiki isiphelo, kodwa ngoba izinto zonke okukhulunywe ngazo sesiyayibona, siphila kuzona manje. Bekungasiza ngempela ukuthi uma sifundizwe sibe nendlebe yokulilalela silizwe ukuze lisiphilise. Uyazi ukuthi ivesi ungalifunda, ungalimemorize, isifundo sekhanda sakwa-Sunday School, uligcine engqondweni, libe sengqondweni yakho. Umuntu athi mayesho nje ekhotha uvele uhlale kulona. Kodwa ngeke kukusize uma lingenzi umehluko empilweni yakho. Kufanele ukuthi izwi nezwi olifundayo lenze umehluko, ngoba i-instruction kaNkulunkulu. Uma ngingalinganisa nje ngothisha esikoleni, uthisha ufika kufundise ukuthi uma ngabe lalela, gcina lalela, ilandela i-instruction.
ukuthi mayethi sukuma usukume ngene uthisha eklasini usukume. Okuwukuthini lokho okukhombisa inhlonipho? Kusho ukuthi uyazi ukuthi angisukumi nje, ngisukuma ngoba sengiyabona kungena umuntu omdala. Futhi uma esethi ehlala phansi ulandele leyo instruction ukuthi sekufanele ngihlale manje ngimlalele ukuthi uthini. Ebese kushintsha lokuthi shakufundise ngolunye ulimi, mhlambe enye language. Usuzokwazi ukuthi mayesho leli gama usho ukuthi angisukumi, mayesho leli gama usho ukuthi angihlale phansi. Ashintshe akufundise ngenye language. Kanjalo akuzukushintsha i-instruction, uzoze ukwazi engqondweni yakho ukuthi ngiyasukuma, makungena umuntu omdala ngiyasukuma. Uma ngabe ekhuluma nami ngiyazotha, ngigobe noma ngihlale phansi. Izwi kufanele lenze umehluko empilweni yethu. Awukwazi ukuthi ngoba ulimemorayizile ivesi kodwa awuli-understand nokuthi lithini, awuliqondi nokuthi lithini. Bese uthi sengishintshile, impilo yami iguqukile. Cha, ingqondo ayikakabi yintsha. Isethembiso angeke sifinyelele kuthina sokungabhujiswa uma ngabe ingqondo yethu ingashintshile. Simele ukuyithoba, sibuyele kuNkulunkulu. UBaba asenzele umusa, uvule izandla ukuthi yena asisize, asamukele, aqhubeke nokusifundisa, aqhubeke nokusinikeza imiyalo ewukuphila. Kodwa uma ngabe siyitho ethi ezweni lakhe ngifuneni, ngiyawufunyanwa yini uma ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Uma ngabe sizomfuna as akukho kunye esikufunayo ngaphandle kwakhe. Kunento yokuthi umuntu athi angithandwa ngabantu bonke, angiyona imali. Kuyiqiniso bazalwane, imali iyathandeka. Kodwa ukuphila ikhona okuthandeka ngaphezu kwemali. And impilo iyona kufanele siyifune ngaphezu koba sifuna izinto ezisenza siphile ntofontofo. Ake sifune ukuphila, ikakhulukazi okuphakade. Uyazi ukuthi ukuphila okuphakade ikhona okwenza ukuthi ungaboni ukuthi uyayithanda imali. Ikhona okuye kwenze ungazizweli ulahlekile kangako uma ungenayo imali. Ikhona okwenza ukuthi kulezi insuku kunabasha abazinikela ukuyolanda abafowabo nodadewabo, laba abadela amakhaya bayohlala ey'tradini ngezathu ey'thize. Labantwana bayinikele, basenza thina esingabazali sibone ukuthi sehlulekile. Kodwa asehlulekanga ngoba bona bezwile, bakhona bezwile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalabantwana, ngoba thina sigcina sisemabandleni sithi Nkosi sikhulekela labo abasey'ndaweni abangafanele ukuba kuzona, bebiziwe ngecebo lakho. Nabo Nkosi wabafela, nabo Nkosi uyabathanda, sibakhulekele kwi-background. Lezi ngane zikhetha ukuphuma zihambe zibahambele. Siyambonga uNkulunkulu, izwi lakhe likushilo lokho. Uma ngabe silalela izwi bazalwane, izwi lakhe lishilo ukuthi ngey'khathi zokugcina iy'ntombi ziyoprofetha ney'nsizwa, abasha bethu bayoprofetha. Profetha yikho-ke lokhu abakwenzayo, ukuthi bahambe bayokhuluma izwi likaNkulunkulu ey'ndaweni ezimnyama. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, siyayidumisa iNkosi uJesu ngamandla, egama elithi uJesu Kristu inkosi, okuyilona eliguqisa phansi, lithobisa ukungalalelwa kwezwi. Lilalelwe izwi nasey'ndaweni ongayicabangi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Bazalwane, izwi lethu-ke uma sesilapha kuvesi 31 sikhunjuzwa ngomusa kaNkulunkulu Baba, ukuthi usivulele izandla, ukuthi uma simfuna sizomfumana,
Uma nje kuphela iy'nhliziyo zethu kubiza ukuthi uthobeke kuqala, uzibone ubuze bakho, bese uyaphenduka, uyibone indlela ohamba ngayo ukuthi bengeyiyo. Bazalwane, yingakho sisakhala namhlanje, sikhalela izono zethu, ngoba siyabona ukuthi simone kangakanani uNkulunkulu, sone kangakanani, sashiya lo musa omnandi kangaka, ovulekayo ngisho ekuseni uvula amehlo, noma ngabe ubulale uphambene noNkulunkulu, noma ngabe ubulale usolile, kodwa liphume nakuwena ilanga, awavula amehlo akho from ubuthongo, uphaphame, usibone uyasukuma, uyibone uyababona abathandiweyo bakhe emehlweni akho. Nkosi Jesu, umusa omkhulu kangaka, uma ngalisayo uyasivulela, akangasishiyi njengoba eshilo laphaya kumaHebheru ukuthi angisoze ngakushiyeka, angisoze ngakushiya. Uma ngabe nje sizolalela izwi lakhe njengesiyalo esisinikezwa namhlanje kuDuteronomy, ukuthi lalela nje wena izwi lakhe, noma ngabe useyinhluphekweni ey'ngaki noma ey'ngakanani, lalela nje izwi lakhe. Uthi uma ngabe esekududuza athi ungesabi, ku-Isaiah 41, ungesabi mina nginawe. Aze athi ungapheli ngisho amandla, athi ngiyokuqinisa futhi ngiyokusekela. So bazalwane, asilaleleni izwi, siphenduke, sifune ngempela ubuso bakhe. Umphefumulo wethu uthole ukunethezeka, inhliziyo yethu ithole ukuthula, sizizwele sinenjabulo nokuthula okufumaneka kuphela ngokuza kuJesu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke isikhathi sethu siphelile. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga izwi lakho, khuluma ngalo-ke Nkosi, alibe bukhali njengalezo inkemba zonke esikanhlangothi zombili. Nkosi, izizindlo zethu maziguquke, imicabango yethu ishintshe, sikwazi ukufunisisa wena nentando yakho, sikwazi ukulalelisisa Nkosi Jesu izwi, sikwazi ukuphenduka ukuze sifumane lo musa ongaka. Siyabonga Nkosi, izwi lakho ntambama asisebenzeke ekuphileni ey'mpilweni zethu, iy'nhliziyo zethu ihlanzeke. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, zalwane, ngezwi lakhe sengathi belingawenza umsebenzi ngempela ey'nhliziyweni zethu. Singadebeseli nanoyedwa phakathi kwethu, singadebeseli. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.